Namhlanje ukhuluma noSandile wakaDumakude endaweni yaseMachunwini eMsamo. Namhlanje ilanga lami lomemulo. Ngemuliswa ubaba wami kanye noma. Sicela ukuthi beziphathe kahle bethole umendo eqhubeke lokho akwenzeka namhlanje ezibona ukuthi naye uwumuntu wesifazane. Ngingakhohlwa futhi na umnyeni wami naye kade lokho engesekile njalo kwikho konke kade ngidlula kwikho, ubelokhu emi nami nje, ngidlulisa ukubonga kakhulu. Wathinta indaba enkulu. Sizombona yini umkhwenyana? Hayi, namhlanje umkhwenyana uzobe khona naye. Uzobe khona. Yebo, bayeza nje, basendleleni. Hayi, singathokoza kakhulu ukumbona. Yebo.